NTV kuphi lapho kufika khona ividiyo siyabingelela sikubingelela sila kwaMhlaba Uyalingana sinodokotela omazi kakhulu uyena lo vele esithombeni sakho waziwa kakhulu emhlabeni wonke jikelele ngisho emazweni angaphandle sebayamazi ubaba uMthembu. Mkhulu ngicela ukunika leli thuba ubingelela ababukeli. Balaleli nawo wonke umuntu ongibonayo ubaba uShumla Magadi lo onibingelelayo kwaMhlaba Uyalingana endaweni yasePhelandaba. Okay. Mkhulu namhlanje bengifisa sithi ukugcila kancane emlandweni wakho njengoba umelaphi owendabuko owaziwayo emhlabeni. Umkhulu ngabe wathwasa yini? Ngathwasa ngo-1985. Yeah. Ngithwasele endaweni yaseMozambique. Umkhulu wathwasa eMozambique. Yeah. Mkhulu la ekuthwaseni ngiyangizwa bathi kuyahlukahlukana, kukhona ugedla, kukhona umndawo, kukhona umngoma, kukhona ithunya. Ikuphi umkhulu akwenza kule mkhakha noma ekuthwaseni kwakhe uyiluphi uhamba luhamba? Ekuthwaseni kwami asithi nje ngahamba angibonanga ukufika kwami eMozambique ukuthi ngafika kanjani ngoba vele ngangiphambene ikhanda amadlozi ayengiphambanisa ikhanda. Yeah. Kwakhona ubaba waseMozambique wayeshawa kwakuthiwa umpankane ekuyena wangithatha wangihambisa lapho kanzima ngoba kwakuyisikhathi sezimpi kwakusekhona impi elento eMozambique. Isikhathi seRenamu isikhathi engahamba ngaso nje nepassport ngangenayo ngangibelethiswa ulomkhulu kwaba ukuthi vele uyaziwa endaweni yaseMozambique uzalwa khona. Wangihambisa wayelapha yena ewugedla. Kwaba ukuthi mina ngiphethwe amadlozi. Akusilona ugedla longiphethe. Wathi lo mfana nganisiza nina bakwaMthembu nginihambisela angahle afika asizwe khona athasiswe idlozi kanye nomndawo. Mina engikuthwasile idlozi nomndawo ngiyafemba ngiyashaya umhlahlo angilona ugedla. Okay mkhulu. Yeah. Umkhulu uyafemba wathwasa umndawo nomnguni. Yeah. Okay mkhulu. Mkhulu ake sikhulume ke la umkhulu ngabe ke yena useyakwazi ukulekelela abanye abantu abasathwasayo manje noma abathwasile othola ukuthi mhlawumbe uthwasile wayiphothula intaso yakhe wamuka wayekhaya kodwa akusebenzeki. Umkhulu ngabe uyakwazi ukukhuphulela labo bantu umsebenzi wabo? Ubufakazi balokho mkhulu njoba ngizothi yebo kukanje ezami ingane ayikho neyodwa engasebenzi. Yeah. Ngoba okubi uma ngabe mina awama amathwasa akasebenzi. Yeah. Njoba ngikhuluma ngibuka wonke umuntu. Yeah. Ngibuka namathwasa ami. Ngibuka nabanye ngabasizayo abami nje ithwasa lami alikho elingasebenzi. Yeah. Alikho elingathwasisi. Alikho elingalaphi. Alike ngiyaxolisa kwangathi ngiyaziphakamisa. Bahamba ngalokho bahamba ngezinqa namanje amathwasa ami njengami. So manje ke lokho ngikubonga kakhulu lokho ukuthi amandla engawanikezwa abasekhaya kithi impela kunjalo impendulo injalo. Okay, okusho ukuthi mkhulu wena awunalo ithwasa lingenayo imoto? Hayi anginalo njengoba ngithi bahamba ngezinqa nje and abanye nginazi imoto. Ezinye zemoto enginazo ngizithengelwa abantu ongewona amathwasa ami. Yeah. Lezi nje phambi kwami ayike engayikhiphe isenti lezi zivela phambi kwami. Ayikhona. Zilethwa phambi kaJehova. Phambi kaJehova zilethwa yini engisuke bafike bathi ngicela uzongiphakamisela umsebenzi wami specially laba abathatha lento. Yes. Ibona iningi labo asebafika bazongithengela imoto. Befike bethi hayi mkhulu wena ufanele inayo imoto. Bathi ufanele inayo imoto. Ngibe mina ngithi mina waye ngikhokhele kahle. Kodwa yena abona ukuthi ukungikhokhela kwakhe kube kufishane kunalokho esekwenzekile kuyena. Okay mkhulu bengifisa ke sithi ukuqondisa nje leyo kuthatha lento. Kahle umkhulu methi uthathisa lento usho ukuthini? Sivele nje kube ngathi siyayihlaphaza noma sibeke iyaqonda ngqo. Ukuthatha lento sikhuluma ngani? Very good. Ufika umuntu afune impumelelo. Yeah. Ethi baba uMthembu ngizothatha ngicela ukuyichazisisa nje kahle njengoba ibeka. Akukhona lokho ukuthi uzothatha lento ngoba kuzoshona ingane yakho noma kuzoshona unkosikazi wakho. Hayi kanjalo. Masithi sithatha lento siphakamisa umsebenzi. Hayi lokho ukuthi uthwalisa ukuthi uthwala ngomuntu kwenza cha siphakamisa umsebenzi kulokho umuntu asuka afisa ukuthi kwenzeke khona athole impumelelo empilweni. Okay mkhulu. Umuntu ke othwalayo noma umuntu othatha lento kumele kube umuntu onjani? Umuntu osevele kukhona akwenzayo noma umuntu osanomqondo ukuthi ngicabanga ukwenza into ethile? Ya kukanje
kukhona ukuthi athi umuntu ngifuna ukuthi angikufanise nomshado umshado ulungisela sometimes before kuya ngumuntu athi umuntu ngifuna ukuthi ngithi ngakha lesitolo sami ngibe sengivele sengigezile siyamenzela ngeke athi umuntu athi ufuna uzophakamisa umsebenzi wakhe afuna ukwenza ebese ngithi mina qala uhambe uyokwakha isitolo ngoba lokho engisuke ngizomenzela khona yikho lokho kuzokwenza ukuthi kulethe income kuye njengomuntu ke mkhulu osunesikhashana wenza lo msebenzi ngokujwayelekile kuyaye kube isikhathi esingakanani ukuthi umuntu evumbuke noma eyithole imiphumela yalento asuka ayithathile la ekhaya. Yeah, very good, umbuzo omuhle lo ngoba nawo futhi ama-customer angibuza lokho noma ke izinto zingenzeki ngokufana kuwo wonke umuntu kodwa i-answer yona ufike uyithole la ekhaya kodwa hayi le ethi 2 months 3 months hayi kanjalo kodwa sifike sithi masikuhlolela lapha bese siyathola ukuthi wena impumelelo yakho izoqala emva kwamaviki amangaki okusho ukuthi ngoba sineyinkinga ezingafani umsamo wakhe omunye kusafanele ukuthi ushaye lapha bese ngoba omunye ufika athi hayi mina ngifuna ukuthatha cha asiqale sibheke ukuthi uwona umsamo wakho ukahle yini ngingakuthathi ngubeke endaweni eclean wena ube ungcolile. Enye into ke mkhulu yayihlupha abantu bakhala ngokuthi sengiyithathile lento iyenzeka wena kugobela wami uyahamba emhlabeni ngiyaye ngisala kanjani nalento engiyithathile ile isuke inomgomo leyo nto leyo if kwenzeka ukuthi uthatha into bese ngokuhamba kwakho bese uyamphazamisa ile isuke inomgomo ileyo ke esuke inomgomo eba nenkinga ethi kukhona imigomo ekade uhamba phezulu kwayo kodwa if ukuthi nje awukho umgomo ekade uvele uhamba phezulu kwawo noma wawunikezwe wona ayikwazi kuba nenkinga okusho ukuthi noma kuhamba mina ngiyithathile lento akunankinga ayikho inkinga sithi nje nakho sekuhambe wena uyishiya kubantwana abantwana ke la engifuna ukuyicacisa yabona imoto nje obuyibona kanje imini engiyise service uma sehambile umnikazi wempahla abantwana abasayise service imoto bamba bangena ngayo emathaveni baphuza ngayo utshwala what emva kwalokho bese bathi hayi impahla ihambe nomnikazi kanti umnikazi waye service bona abasayiservice bangena ngayo ethaveni kuphela ilokhu ke isizulu esithi inkomo engenamelusi igcwala amakhizi okay mkhulu bengifisa ke sithinte khona into ehlupha kakhulu abantu noma abantu kuyayi kutholakala ukuthi njengasonke isikhathi abantwana baphambe bebuka kunalento okuthiwa umdliwa masikhuluma ngomdliwa sikhuluma ngani kahle ngikhuluma nomuntu osenesikhathi eside kulapheni osenolwazi olwanele masikhuluma ngomdliwa mkhulu sikhuluma ngani masikhuluma ngomdliwa sisuke sikhuluma ngoba kuthiwa unedlozi lomdliwa ngikuqondise nje lokho kuthiwa unedlozi lomdliwa ngamanye amazwi uphila phansi kwedlozi ekunjani eliphila kuwe kodwa ahlukene ke nakhona idlozi ophila kulo wena ulifekela ukusize kanti idlozi elali nane elali nesikweletu la ekhaya noma idlozi abaxabana la ekhaya kwafanele kuxolelwane kwangaxolelwana waza wahamba lo muntu kungaxolelwananga manje lo muntu ufuna ilungiseke le nto ayilungisekanga and sekunzima ukuthi ilungiseke okubalulekile kubaleke ukuthi likhishwe lelidlozi lomdliwa kulo muntu ukuze asale ephila ikhona ke indlela liyakhishwa ke idlozi lomdliwa kumuntu okay liyakhishwa ake sithi ke idlozi nje selihlasela ikhaya lonke asahlasela ngumuntu oyedwa uthi nje ekhaya ngiyalinganisa ekhaya kwaMthembu kuhlupha umdliwa nje wonke umuntu bathe uyahamba thi umdliwa umama uyahamba ubaba uyahamba umdliwa impela ikhona into efana naleyo noma ngiyeza ukuthi ukhishwa ngani kuyimini engisuke ngazi ngoba phela ngisuke sengibusebenza kodwa nje umdliwa uyakhishwa ngoba uyamthatha umuntu uhambe naye entabeni ufike esidulwini imisebenzi nithatha umdliwa lo niugqibe esidulwini entabeni ukukhula kwalesidulu lesi sisibekela lezi zinto nisuke nifaka lapho ke lento esidulwini ngoba isidulu manifike nasimba phakathi nafaka lezi zinto bese niyabuyisela isidulu siyavala siqhubeke sikhule suvalekile njalo umdliwa kodwa wena usuke wazi ukuthi usebenzise uphi umuthi lapho
ngeke vele uyofaka nje esidulini ungazi ukuthi uyofakani. Yebo. Hayi cha mkhulu asingandi ngaleyo ngoba vele asithwasisi la. Phela nje senzela abantu beyiqonde ukuthi into ekhona eyenzakalayo. Yebo. Okay mkhulu. Mhlawumbe ukukubuza futhi uma kwenzekile ke ngathatha lento. Ngayithatha la ekhaya ayinabungozi ayina affect. Uma ngihamba ngiyaqhubeka ngibe idlozi elihle ekhaya. Uyabona ngizobuya very good umbuzo wakho ngoba ubuzela noma umlaleli. Uyabona nje ubaba uMthembu abeka athi nje i-affect ayikho. Iqala khona lapho iziyofika lapha embuzweni wakho. Akukho okuthintayo uma ingazange into enisebenza ngayo ibe nomgomo. Once yaba nomgomo obvious vele ngeke ihlale ingabibikho i-affect if ukuthi nisebenze ngento enomgomo. Okusho ukuthi nje la ekhaya uma ngithathile ngiyahamba umcebo uyaqhubeka kuphela into ongayenza angithi kukhona inamba khona unumber 1 unumber 2 unumber 3 unumber 4 unumber 5 enambeni eziphansi kuphinde kube nonumber 1 unumber 2 no 3 4 5 enambeni ezinkulu asivumelekanga zihlukene igaba kunesigaba sokuqala esigcina ku number 5 nesigaba sesibili esigcina ku number 5 very good okusho ukuthi umlaleli mefona lapha ekhaya kucacisa ukuthi ufuna ukuthatha kusigaba 1 noma kusigaba 2 noma singaxoxa sekhona kukuyena konke lokho okay mkhulu ngicela sibaphe inombolo umkhulu atholakala kuzo kusuka manje it is 076 18 37 016 ngicela siphinde 076 18 37 016 cela sime kuyo leyo. Okay mkhulu siyabonga. Ngicela ukuthi mhlawumbe umkhulu esho nje amazwi okuvalelisa sesihamba nathi sibuyela le siqhamuka khona umkhulu ayivalelise babukeli ephinda adlulise nangakudlulisa. Balaleli ngithi angivalelise ngisho ukuthi ngibonga kakhulu ukuthi nibe nami emoyeni nakomabona kude engakusho kulabe sebake babonana nami ngithi ngibonga kakhulu ukuzwakalisa kwenu ukubonga ngibonga kakhulu ukuzwakalisa kwenu ukuphumelela kwenu ukufika la ekhaya impela kusekhaya kwenu nabangakafiki nabo bamukelekile kusekhaya kubo angikhethe balala muntu angilaphi abahle kimi nibahle nonke kimi nibalulekile nonke ngithi angikuveze nje lokho ukuthi balaleli nababukeli ngibonga kakhulu ukuthi nifike la ekhaya nisizakale ningabi abantu abathi inkosi yami ngaya kaBaba uMthembu ngiyakhala ngikhalela imali yami anginabo abanjalo bonke nginabo abasafike la ekhaya bayabonga ngithi angizibongele kakhulu mina ubaba uShumla Makati uzinja zamxosha siyabonga yabonga.